Ngikubingelele mbukelo wami, ngikubingelele nasosukwini lanamhla. Ngikubingelela engosini yethu ethi sidla ngokhezo oludala. Mbukeli, sisesemunye, sisesendawonye, sisonke njengoba sivamise ukuba ndawonye vele insuku zonke. Mbukeli, nanamhla mbukeli ngithi cha, angwengumeme njengoba noKanyambose uphinde futhi wabuya wasivakashela nango sinaye Nyambose omkhulu, siphinde sikwemukele kule ngosi yethu ethi sidla ngokhezo oludala. Ngiyabonga kwamukela Nkeshezana. Lo okhulumayo nokubonga owakaMthethwa enkandla eThalaneni. Abanye ababukeli bake bangibona bayangazi kulokho okudlule ngangikhona. Ngiyabonga ukwamukela. Asibonge Dingiswayo, asibonge phinde sibe ndawonye. Dingiswayo, ngithi akwe ngizwe ukuthi ngakuba namhla usiphathele ziphi. Kwazi senamhla phela ngudonsa ngegagasi lomoya. Ngisho nombukele ekhaya uyabona ukuthi nawe la ukhona nami ngilapha engikhona. Akwe ngizwe kuwe wena wasoyengweni ukuthi yiziphi osiphathele zona ngakube ngoba phela inkundla yeyingxoxo. Ngithunyiwe lapha Nkeshezana, ngithunywe ababukeli. Laba ababukeli bangisendele uWhatsApp. Bayabuza. Babuza kumuntu ongenalo ulwazi. Sengithi ake ngibuze kuNkeshezana. Ngizwe ukuthi kuhamba kanjani naba ababukeli bengixina ngemibuzo. Hayi, babuza ukuthi lapha Nkeshezana ungani umama kaMakoti engayi koshadisa indodakazi yakhe. Asibonge Dingiswayo, asibonge nakumbukeli oyena okuphathise lesisihloko osiletha namhla. Cha, wena wasoyengweni nakuwe mbukelo oyena osinikezele inkulumo lesisihloko. Ngizocela ukuthi mbukeli ke ngithi ukuthi ukuhlehla kancane ngaphambi kokuba ngene kusonqo isihloko sakho. Ngithi indaba ayiqali ngomama sekuthiwa akayi koganiso ndodakazi. Kepha indaba iqala abakhongi behambisa usuku. Yikho ngithi uyilanda emumva ukuze ukwazi ukuba nesithombe ngalento engikhuluma ngayo. Iqala lapha abakhongi behambisa usuku lokuthi kufanele phela udwendwe lukhuphuke. Sekwenziwe konke okufanele kwenziwe ngakho uMakoti manje sekufanele phela akhuphuke ke aye kwakhe ke ayokotiza ke ngokuphelele. Kusho ukuthi ke mbukeli kwenzeka kanjena. Uthi uma ngabe sebeyile abakhongi bafike baluthula udaba lokuthi balethe lolu suku lwathi uma usuku seluxoxa lwemukeleka kahle. Hleze kunikezwana ibanga elikahle kungekho ukuthi kukhona omunye oqinyekayo. Ngoba phela kusuke ngakho ukuthi kuyaliwa. Kusuke kufanele kube khona ukubonisana. Kepha usuku lona suselinikeziwe ukuthi akube lolu bese exoxwa phekwana. Okusho ukuthi embukeli uma sekuvunyelwene ukuthi cha, hayi ngosuku olukuthi luyakhuphuka udwendwe lwesigcawini. Usho ukuthi ke uyake intombazane lona ke uma sekusela amaviki amabili uthi aphume ayokwenda. Uyake ahambele ke ihlobo kuthiwa kuyocimela. Futhi useyocima isibongo sakubo. Uma ukuthi ungwawanene nje okusho ukuthi uyocima isibongo sakwanene ukuthi ungwawanene sesiyokwazi ukuthi lapha yakhona sibe yigama abizwa ngalo. Ngakho ke kufuneka lokho aqala ekhaya konina. Njengoba la ekhaya nje umama wala ekhaya kuMakhanyile,
funeka ahambe-ke aye kwaKhanyile, undodakazi kaMakhanyile, ayokwenza-ke leyo nkonzo yocimela. Kuyenzeka kwesinye isikhathi imbukeli bethi makufikwa la kwaKhanyile, bathi kwaKhanyile cha, mntanami, ngoba uma sehambe iy'nkambo zokukuphenya izinto zenu njengabantwana abazalwa indodakazi yethu eyagana kwanene, siyathola ukuthi isidalwa esigade umama wenu esasekhaya konina, futhi-ke sasemambatheni. Kuzawufanele-ke kodwa-ke uqale emambatheni uyocimela khona, bakuphi izipho abakupha zona, ubuye nazo-ke, ebese-ke sewuphinde uzothatha ezala ekhaya-ke iy'busiso-ke nazo-ke kwaKhanyile, usuphinde nazo uzisa ekhaya kini kwanele. Futhi-ke leyo process iyodwa nje iyakhuluma, ngoba la afika khona kuba nezipho aphiwa zona, ahlatshelwe nesilwane impela mabe ukuthi ibanga lide, akwazi ukuthi kube khona isilwane esibulawa egameni lakhe, ukuthi nangu ufikile uzocela iy'busiso ekhaya, kubikelwe nomsamo wekhaya futhi ukuthi nansi ingane kabani ize ngokuthi-ke sebezompha abampha khona. Kuyenzeka kube iziqabetho, hleze zimbenge, amaquthu, kuningi nje, hleze icephu, amacansi, kwakuba izinto ey'njengalezo endulo, ngoba phela izona zinto ezazikhona, izinto ezayisebenziseka. Futhi-ke abuye ekhaya kogogo wakhe-ke eze ekhaya kwanene. Emva kwalokho-ke usezobuyela-ke manje ekhaya konina-ke ngokomkhakha nowesigaba sasekhaya konina. Nakhona bazofika bamenze izinto ey'fana nalezo, aphinde abuye nazo zipho ayilethe eze nazo ekhaya, ebese emva kwalokho-ke useyihambela-ke iy'hlobo-ke abahlobenene nazo. Ngakho-ke mbukeli-ke ngicabanga ukuthi-ke uma-ke sekufika usuku uqobo-ke manje-ke lokuthi sekufuneka umsindo-ke manje-ke uqale ukuthi aphume phela aye emzini. Ngiyathemba Dingiswayo sisesendawonye nkosazana. Ndawonye baba. Asibonge ukuba nawe. Kunjalo-ke mbukeli, okusho ukuthi-ke ebese-ke ziqala-ke iy'ndaba. Okusho ukuthi-ke uma esehlaliswa phansi, esethatha inkonzo yokugonqa-ke manje, kwakuba khona izaba ezazenziwa ngomama. Labo mama babe nolwazi lokuthi kuney'mila ey'milayo, okuyizona ababazi kahle lezo zimila, uma benze inkatha, futhi bazeluka basebenza into ey'nkatha. Lapha esuke ezogonqela khona lo ntombazane, kwakufika kubekwe le nkatha phansi, ebese kwendlalwa icansi phezu kwenkatha. Ebese yena ehlala phezu kwaleli cansi elihleli phezu kwale nkatha. Njengoba benza kanjalo, inhloso yakhona nenkolelo yabo ngokwenza kanjalo, babekholelwa ekuthenini uma egonqile, ehleli ngokuzotha, ehlonipha lesi sigaba nalomcimbi, nayo yonke imihambo ezohanjwa egameni lokuthi uzobe eyokwenda laphana, kungabi nayihibe.
futhi unjengomuntu ofasa ibhande ngokwesikholwa sabaKristu kuthiwa ubophe ibhande ufastile futhi indlela yabo ababeyisebenzisa ukuhlonipha lolu hambo azoluhamba. Ngiyethemba dingiswayo sisesonke. Ndawonye baba. Ngithokoze wena soyengweni. Usho ukuthi ke uma ngabe sekukanjalo ke futhi ke kufika isigaba sokuthi bayafika abantwana laba bangontanga ke kuyafundelwa ukuthiwa upractice bathi ukureheza abemculo amaculo namahubo hleze kanjalo kwenziwa njena usukuma kule nkatha yakhe ahleli ehlala phekwayo ahamba kwenza lokho aqede abuye azohlala kuyo ngisho elala ulala kulelo cansi lelo uze kufike ke isigaba sokuthi ke uyaphuma ngebe ke ngingene ekuthenini ke kubulawa inkomo kwenziwani cha ngoba leso sihloko sesaxoxwa kepha ngifuna ukuthi sihambisane ngokukhuluma okubhekene nomama ukuthi kungani angayi kuganisa indodakazi njengoba isihloko sibekiwe. Ngiyathemba dingiswayo usekhona. Ndawonye baba. Sithokoze wena wasoyengweni. Okusho ukuthi ke mbukeli siyafika ke isigaba ke sokuthi ifuneka ahambe ke manje ke ayokwenda futhi ke manje uphuma ke ebusuku intathakusa ke useyahamba ke uye emzini. Kuvela ukuthi umuntu owayesala kwakugogo futhi ozala uyise wakhe ngophela ingane lena esuke izalwe abantu abaganene futhi kusala ugogo ozala uyise uyena ongahambi eyoganisa indodakazi indodana yakhe njobe esele nje ugogo wayesalela ukuthi uzohlala la ingane yomntana wakhe kade ihleli khona uzohlala phezulu kwaleli icansi uzohlala phezulu kwalenkatha osho ukuthi usebamba indawo yomntwana wakhe ngoba usiyaphuma uyahamba futhi ke mbukeli uma ngabe sekufika isigaba sokuthi kufuneka kuphunywe kuhanjwe ke cha kwenziwe konke kufuneka kwenziwe baphume bahambe laba basele ke into abakuthiwa babeyenza iyodwa kushanelwa zonke izibi bezila lapha endlini zizobekwa la ahleli khona ushuthi logogo kususwa lenkatha kususwa icansi kubekwe lezi zibi ebese naphandle esangweni kube khona inhlabathi ecoshwayo ifakwe esitsheni egcekeni kanjalo emva kwezindlu konke kuzothelwa la kuyinhlabathi phela eningi kodwa nje ucosha nje lokho ungathini uzothelwa la bese kubekwa lenkatha ke sekudlalwa icansi ke usehlala phezulu ugogo inhloso nesinqumo sokuthi kwenziwe njalo yingoba babekholelwa ukuthi uma kwenziwa into enjengale bonke labantu akade bela egcekeni abahamba lolu hambo kufuneka babe abantu abasemkhulekweni abakhulekelwa yilo muntu obagoyele lapha ukuze ngisho endleleni bangavelelwa izimo engamukelekile baze bafike la baya khona baze bafike isigaba sokuthi bayabuya beze ekhaya ulokhu ugogo nje ebahloniphele elokhu ugogo egonqile ebamba indawo yakhe yokuthi ingane zabantu zisemazweni zihambele ukuyoganisa umntwana wala ekhaya. Asithembe wena wasoyengweni sisenawo. Ndawonye baba. Sithokoze dingiswayo. Okusho ukuthi ke mbukeli indaba la okuvela ukuthi yabe sishayisa khona uma sekubuywa uyazi ke nawe ukuthi umuntu uma ethathwa esiwezweni angalazi ngokuphelele angakhulanga kulona eyophila nabantu angabazi kahle bazokubabona ngeke angakhali sililo sizoba khona noma ngabe uyathanda noma akakuthandi yingakho wakuthiwa ngoba lo muntu akufanele akhalele ngaphakathi uzokhanda usizi ngaphakathi uMeka yingakho bethi cha akahlale ngaphandle kwesango baphume abakuma sekuhanjwa bafike bavalelise bamchawule bahamba uma efikela umuzi othuna akhale uzokhala bamgadile ngapha abomndini lapha sendele khona uma ukuthi kufuneka akhala aqede
ethi uma eqedile-ke sebehambile-ke sebemnikeza ukuthi ahlambeke ubuso-ke inyembezi akwazi ukungena phakathi. Okusho ukuthi kwakuba nenkinga evelayo-ke mbukeli wokuthi unina wakhe indlela yokukhala kwakhe yayedlulela. Shuthi yayigcina umntwana imtraumatizer ngolimi lwanamuhla. Shuthi yayimgcina esesimeni sokuthi noma ecabanga ebhekana nenselelo phana akhumbule isililo sikanina, lonto yayimlimaza. Yingakho-ke mbukeli bathi uma ngabe sebehleli omame, uma kunesigaba sokuthi kufanele baxoxe indaba zabo njengabantu besifazane, kufika isigaba lapho okuvela khona ukuthi yazi kukhona into esilimazayo eyenziwa ngomama. Izililo zabo uma ngabe behamba besishiya ayipheli kithi. Kwavunyelwana ukuthi ayikhona makwenziwe iqhinga. Yavela inkulumo ukuthi isinqumo esingakwazi sisebenze sibasebenzele abantwana uma beshiwa emzini abayishiwa kuyona kade beganiswa kuyona sebehamba babuyele ekhaya. Ngcono umama angahambi. Akube uyena osala ekhaya ahlale la bekuhlala khona ugogo. Kube ngugogo ongenani ophelezela umzukulu. Uma kuwukuthi ugogo usemadolonzima naye angahlala kunye naye umakoti wakwakhe lo. Angayi umakoti wakwakhe ukoganisa indodakazi yakhe ngoba bagcina bezigqilaza izingane ngoba manje kwabona bagcina bekhala. Omunye akhala ngokwedlulele. Ingane igcina isiba nesimo setrauma, isimo sokuthi nje ihambe nje uma ithule imbono unina ngamehlo omqondo ekhala ukhomba ukuthi ngempela futhi ngilahliwe ubengeke umama ukuthi ngizoba kulo muzi ngokuhle kodwa akhale. Okusho ukuthi embukeli ngokolwazi ke engilwaziyo mina yilolo. Ngiyathemba wona soyengweni sisesendawonye. Ndawonye baba. Dingiswayo omkhulu. Kunjalo ke mbukeli nginethemba ke lokuthi inkulumo yami icacisekile nombukelo uyena ophathise wena wasoyengweni ukuthi ukwazi ukuthi ulethe lesi sihloko lapha kimi nami ke ngiphefumule ngokolwazi lwami njengoba ebeshilo ukuthi ngokwazi kwami isiphi isizathu. Ngiyathemba ukuthi naye uyayizwa impendulo yami. Ngiyethemba ukuthi ke futhi nawe wena wasoyengweni uyayizwa ngoba phela nawe awusho ukuthi uma uletha inkulumo ngeke nawe kuba khona lapho ufunda khona ukuthi kwenzakalani. Ake ngithole kuwe wena wasoyengweni ukuthi wena ngokwakho ke uyizwa kanjani le ndaba? Ngiyaneliseka kakhulu sesiyozwa kubabukeli ngoba ababukeli nabo baye nabo imibono yabo ababa nayo. Kodwa sesiyozwa kubo ukuthi bathini bona. Asibonge Dingiswayo, asibonge. Ngiyethemba ukuthi nabo abukeli njengobusho cha bayayizwa inkulumo. Ngiyethemba futhi ukuthi basawuqhubeka futhi nakusasa bathumelele kuwena ukwazi wena wasoyengweni ukuthi usondeze ngoba phela kuba mnandi ukuxoxa indaba siyixoxe singayihlebi. Dingiswayo omkhulu angithokoze ithuba lakho. Ushaye lapha sibona ukuthi gogo lapha ukhuluphe kuyikho kodwa noma uvele wazenzela amasi.
Hayi, ukhiphile impela yena ugogo, hayi. Hayi sibonge.